Hayi kodwa soyikhuluma sisoyithu phela. Cha kumele ukhulume naye ngikhona phela nami ngizwe ukuthi uzothini yena umzwakhe. Kumele ukhulume naye cause phela ngithi akakushelanga. Ya phela vele ngiyafuna ngazi ngani ukuthi uzophinda ukwazi futhi ukusebenzisa amanye amaqhinga lawa wasebenzisile njengo tourist phela wena wentombazane uhamba uyishelela ngithi ngiyashelela uzongibize kanjalo kodwa uyayishelela phela babe nganyama angithi babe nganyama nama ngithi nami khona into engiyenza naye angithi khona nami into engiyenza naye akasiba bengane khona kuphela nami khona engikwenza naye wenzani ukuthi niyalala niza lama movement awasho ukuthi please Ngiyanibingelela nonke ababukeli kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Igama lami Msitufuzela ngaMantshezulu. Umngane wakho umsavukazi uMvuleni, intokazi yazala Mamkhize. So usisi wami njobe ela eceleni kwami kusho kona lokho ukuthi ikhona lento engamphethe kahle neze Nkosi yami kubudlelwane bakhe nomuntu wakhe. So ke asike sizothi ngabe ukhala ngani? Sabona kunjani? Yebo sabona sisi. Alright. Ngiyaphila wena njani? Ngiyaphila nami. Awaba isibongo? Wagamede isibongo. Gamede? Yes. Awungichazele ngoGamede noGumede nihlobana kanjani? Sihlomene oGamede umngonyane. Okay. Ubese from Emzimkhulu eMabhaqeni. Oh, all right. So ubuya kuphi ngokuhlala? Ukhulele kuphi? And la wakhulela khona ngabe mhlambe usahlala khona namanje noma usuwamuva nje wathola indawo waphila khona impilo? Ya ngikhulele Emzimkhulu esigodini saseMabhaqeni. Ekuthiwa isekoloni indawo. So ngokukhula ke kokuhamba kweminyaka kwasekhaya bethenga indawo enhlangwini eNdwebu. Esigodini sakaDlamini so sasengikhula ngihlala khona ke ngaqala khona ke impilo ke ngaze ngaqhubeka la eThekwini ngoba nami ngizofuna amatoho. Oh okay, so namanje usala eThekwini? Yebo ngisala eThekwini. Ngicela ungiqale la uhlangana khona ke nomuntu wakho bekuyinini nahlangana kanjani and nje ubekuphetha kanjani irelationship yenu sanda kuqala? Okay, uMzwandile ngahlangana naye ngakade ngiphuma emsebenzini ngisasebenzela ebakery eLokhuzeni eSigname. Okay. So masibonana ngo2016 bade ku-October. Sathandana kwami naye beku right kunayo yonke into wangitshela ukuthi akanayo umuntu. Sathandana mangabe sindawonye yonke into ibekade imnandi siya communicate nje siyaxhumana endlini ikhaya nje limnandi nje. So 2017 kade usuyophela wangicela ukuthi ucela ukuthi ngimove naye ngizohlala naye. So ngase ngamtshela ukuthi hayi ngeke ngikwazi ngesimo sokuthi bekade kunabantwana ade ngisahlala nabo ekhaya ngize ngamuva naye ke. Abantwana bakho noma bakwenu? Yebo abantwana basekhaya bama bawu2. Okay. So mangabe ethi angimuve ngizohlala naye ngase ngikhuluma nomngani wami uAneli ukuthi nangu umuntu wami umzwakhe ufuna ngizohlala naye endlini kungabe kiso eliright yini. So umngani wami beshare yonke into ngeke into bengamxoxele na relationship usesikhathi mengabe ugaye ngithekile into ezimnandi phela engitotosa nami njengomama wasekhaya ngimbiza umngani sishare njengomngani ngoba siyashare. Okay. So ngenelanga umngani wami ke ngamtshela ukuthi mngani sengiyahamba ke sengohlala nomzwakhe eMlazi. So sengizofika ngokuvakasha ngala. Athi umngani wami hayi okay ayikho inkinga. Hayi ngihlale naye uGayi kube mnandi kube nje ayana nje kusekhaya nje uyabona ukuthi hayi nje uhamba isikhathi la uzoba khona umshado ngiyabona. Okay. Size end up ke ngikhulelwa ke 2020 ngakhulelwa ngisaba nomntwana wentombazane. Masiba nomntwana wentombazane isikhathi esiningi umuntu ongisizayo into eningi umngani wami. So ngelilanga umngani wami angibuza ukuthi yini eyenza ukuthi ngidecide ukuthi umzwakhe ngimithele umntwana because bekade ngumuntu obekade engekho interested endabeni yengane. Okay. So ngimtshela ukuthi umuntu wami oqala umuntu othandayo inkonzo sekamereni. So nami ngiya-enjoya sengize ngajwayela. So indaba zokujovana nani into ebengasayinakho sihlezi sinebond sihlezi indawonye. So ngimxoxela ukuthi hayi uGayi lo oyanginelisa unento engaka. As much yena ehlezi naye ngixoxela ukuthi hayi umuntu wakhe akaphethe into emjabulisayo. So manje into engayiqondi la sisitofuza ukuthi phakathi kwami nomngani wami since sibe nama conversation sakhuluma ngamxoxela ukuthi ubaba wengane yami like umzwakhe unento uphethe into engaka and uyanginelisa ngayo yonke indlela and ngiyabona ukuthi ngijabulile naye futhi uyabona izinto angenzela zona ikhaya nje lifudumele limnandi. Umngani wami asisa communicate umngani wami akasafika uzongichecka
Sometimes mangithi ngiyamcheck ngamfonela or ngifuna ukuhlangana naye nje sekukhona nje lento engaqondakali ngomntwana wami ukuthi ukepota umuntu engishare naye yonke into yabo like mangimdinga ngisamtholi uvele wanyamalala nje noma mhlawumbe nagejana nje since nje nginokukhuluma naye ngifuna isikhathi sokumbona akafiki anele ukuthi azongibona mangimbuza isikhathi ukuthi kwenzakaleni WhatsApp yakho usekushintshile usekhiphile ublue tick kuba wenzela ukuthi mangabe mhlawumbe ngimbhalela afunde futhi angangiphenduli ngelinye ilanga ngicele yena uMr Lowtown ngisacela ukuthi angithathe njengoba sizoya emakhaya nomntwana ekhaya kubo ngidlule ngibheke usisters ukuthi ukhona yini like sikhona sizokwazi ukuthi ngimbone ngimchazele ukuthi ngihamba kanje his much kuumuntu bese ngithatha njengosisi wami siyashare nayo izinto. Okay. So efonini kaGuy mangabe ngishaya ngiyayibona inamba kaAnele. So akungifikele ukuthi ngimbuze ukuthi ingene kanjani inamba kaAnele efonini yakhe. Awukazi ufone ngenamba yakhe. Angazi ngifone ngenamba yakhe. So emqondweni wami nginalokho usayi shuthi mhlawumbe ngaye ngafona or kanjani yabo ngingakufaka ekhanda. Manje ngifonela uAnele indlela yokuqala athe ngayo iphone uthi nje yebo baba. So like into angakazi ayenze before umzwa wakhe bembiza ngosibara. So kusound like shuthi kukhona lento ekhona bo nginga understand futhi ngingambuza ngimtshela ukuthi ngihambisa ingane kubokakhe ubaba se kanje njengomngane mawumcela umzwa wakhe ukuthi ngicela umfonise phone yakho uye mhlambe uyena oke wayinaka nje ngomzimba wakhe mhlambe ebusweni uye wathini uthe phela ishimam angikhumbuli noma ikhona inamba yakhe lapho uSlender noma yikho ngicela ukuthi ucheck ngani noma wakumfonela labo ube nale ndawo le yokusolakala ukuthi ngazi ukuthi unayo noma ngaye ngafona mina ufuna ngifile as if shuthi mangithola ngaye ngafona ngoba isinamba nje lo efonini seve ngoSlender Anele nje ayikho into nganyana enivele ngomzimba yebo akekho like nje okay yebo ayike so ugeli wa exercise if like akafuna ukuba sendlini lakhe ayogada if ngithi mina ngihamba nayo baba wasekhaya his much kade ngwazi ukumcela before ukuthi ngicela eze ekhaya isikhathi bengimshiya nje isikhathi ngihambe emsebenzini sale nengane bese close so mangibuya emakhaya ngizama indlela ukuthi ngikhulume naye ngimbuze ukuthi kwenzakaleni but still yambonga uyakwazi ukumbona umuntu as much nawe ngingaba umuntu engingaphila nawe ngikwazi ukubona ngingawazi ukubona ukuthi kukhona lento errong nje like eshaya amanzi phakathi kwesoba u2 so kudlula uhamba kwesikhathi ngazi wadlula nje ikhathanyana bese ngithi let me take a walk ngiyombona umngane nami ngikhulume naye his much sabangani ngizwe ukuthi ngiyini mhlawumbe engayenza embi so mangithatha icross lase ungeni ngibheke ezantsi ngase park ngibafice bake honeymoon and uyazi ukuthi ubaba wasekhaya udrive ama taxi so ngeke ngididi khwantam kababa ukuthi ubaba umntanami lo yes so ngaphatheka kabi kodwa ngakho ngangathanda ukuthi ngibuke abantu ezimathi kwisihlangalaleni ukuthi lakho abantu baze babuze ukuthi hawu abangani and behlezi sibonala soba u2 manje sebedlelana indoda so kwangiphatha kabi lokho so ingakho ke ngibhalele la ekhaya ukuthi ngiwazi ukuthi ngithole kuyena umngane wami ukuthi ngabe mhlambe yini eyenza ukuthi agcine endapha sengimbona esengima picnic emapaki nobaba engane yami his much kade mthatha njengosibaro wakhe njengobhuti wakhe ayikho into besingayishare naye the time kade ufikile epaki wathi inhla bese kudeni wajika waze wahamba wafika nje kubona no ngasondela because ngangiyibona itaxi ngiyayazi number plate kababa so ngayibona itaxi ukuthi uyena so ngazama ukusondelela ukuthi ngibone so ngabona ukuthi uyena ngaconfirm futhi ukuthi uyena because nayo baba ke ngengize ngisho ukuthi umuntu othanda amantombazana but kungilimazile lokho kwaAnele ukuthi ukwanele uhlangana kanjani nobaba engane yami and kade sihlala sonke la endlini ayikho into bengiyisola yabo ukuthi ngase kwenzeke kanje izinto besixoxa bengingayitsheni futhi ukuthi zingafika kubaba ngoba ubaba ngisho efikile endlini masixoxa into eserious ayikho into akayibuzi so ngilanga sola khona mhlawumbe ukuthi kukhona lokho engamxoxela kona uAnele okwamenza ukuthi aend up agcine interested angazi emva kokuba kade ubuya lapho ke uke wahlala naye phansi uAnele wamvashela uyobuza ukuthi kanti isithini story la no angizange ngize ngikwazi ukuthi ngiye ekhaya because ngibonile ukuthi vele kune gap phakathi kwami naye so ngibonile ukuthi iyona lento esenginika lento ukuthi ahlehlele eduze kwami angakwazi ukusondela kumina ukuthi usekwazi ukuthi alale nomuntu engilala naye ekubeni mina ngazi ukuthi kufanele ukuthi mina naye sokusisi umzwa wakhe ke yena uke wakhuluma naye noma wathula nje solo nje usuka kulolo suku umzwa wakhe ngeke ngazama ukukhuluma naye njengobaba wengane umuntu obuyabuyela ethiko osebenza ema-taxini okay so wanokuphika ukuthi like uAnele uyambhalela uyena umfuna but ubesaba ukungitshena because uyangazi ukuthi mina ngiyinkanyama
Oh, So okay. ingakho-ke ngigcine ngithi ngifuna ukuthola iqiniso kuyena u-Anele ngizwe ukuthi kwenzakalani as much umuntu wesilisa vele uyohlezi kuphika futhi uyohlezi esixabanisa samantombazane. Manje Anele vele sengikhethile nje kudala and angiyindawo vele kufake nje enhlizweni yakho ukuthi ngikhona. Kungaba nzima ngifuna uqamba amanga because mina naye umzi wakhe sisuka kude sisi kakhulu and naye futhi u-Anele bese ngimthatha njengosisi bese siswana kunezinto ebesiyishare kunezinto ebengimsiza ngazo kunezinto naye engisiza ngazo and bengazi ukuthi ekhaya mangingekho uyena umuntu ozoba khona ozokwazi ukuthi angibhekele ekhaya. So nje le gap ekhona phakathi kwethu enalendlela okwenzeka ngayo nami akukho engingakusho ukuthi kukhona engingakwenza angazi because nami baba enganyama and naye mawukuthi useyamthanda so sengabe ukuthi sizwa kuyena uGayi ukuthi uqhubeka naye noma uqhubeka nami nengane ngaba kodwa futhi ngize ngisho ukuthi umethi uqhubeka nami ngithi mina mhlawumbe ngoba nginengane yabo cha. So wena uzokwamukela noma yini eshiwo uGayi methu uGayi uqhubeka noAnele wena uzoyondla ingane yes but akasadinga ukuba nawo. Yebo ngizokwamukela sisi umethi akasangidinga empilweni yakhe mhlawumbe lakhe uzokwazi ukuthi akwazi ukuthi mhlawumbe ondla ingane aqhubeke noAnele into eyinkinga ngeke ngize ngwazi nami ukuthi ngithi okay fine ngiyavuma ukuthi singahlukana but inganyami uzokwazi kanjani ukuthi abe nebond naye kwaphela ngeke ngikwazi ukuthi inganyami ihlale noAnele. Yo ithi ngimlande ke mhlawumbe uzokhona uzichazela yena uAnele because ukhona and angazi noma ukulungele yini ukuthi ukhulumisana naye buso nobuso. Yebo ngingajabulela ukuthi ngimbone. Okay xosilandelana. Siphinde sinamukele futhi babukeli beBlack Life TV kuhlelo esithi umfunani umuntu wami. So ke usisivumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi uzokwazi ukuthi ayiphendule yonke imibuzo usisongibhalelile azofikela ukuthi ambuze yona. So ke asike sibone ukuthi ingabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Yebo mama ngiyaphila. Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Baba isibongo. Ngakakhumalo. Oh umzilikazi waMashobane. Yebo. Umbulazo omnyama. Yebo. Ngisuka eMlazi. Ukhulele khona vele? No, ngisuka khona okwamanje ngoba ngila eThekwini. Kodwa ukukhula ngikhulele eMangosi. Kwamhlaba yalingana. Oh, okay. Uqinisa ukuthi nilimba egcekeni. Ayikho lento banamanga. Ayikho. Oh basabisa nje. Banisusa ayikho. Okay, uyamazi sicela ngami? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Ay, umngane omkhulu. Ubuye kudeni? Ngasho nje ukuthi nje hayi bese usisi wami bandla. Ubese indaba ukhuluma nazo into semumva into eseyedlula. Ukuthi communication ayisekho phakathi kwami naye. Kwenzakalani? Yini engiqhilisayo? Kuningi bandla. Nagejana? No, asikaze sigejane because ayikho into engike ngiyikhulume naye mhlambe engathi mhlambe izoba nengxabano yaba nengxabano phakathi cha ayikho badla ngabe nginamanga. Igama lalolu hlelo lolu lithi umfunani umuntu wami. So mawubhekile nje yini engabe ubizelwe yona kulolu hlelo and umuntu obhalile umngane wakho and uyasho ukuthi besefana nosisi wakho kusho ukuthi lo muntu ubusubuya naye idini. So mawubhekile nje ngabe yini engabe ubizelwe yona? Hayi. Angingazi. Umjwayele umuntu wakhe? Ya ngimjwayele. Na mhlawumbe unayo inamba yakhe niyaxhumana niyakhuluma WhatsApp? Ya siyakhuluma. Yini leni ixoxayo nomuntu kamngane wakho obesefana nosisi wakhe? Hayi akusinto etheni futhi nakho noma ngabe yini le sikhulumayo angiboni ukuthi into engadiscusswa la cause into ephathi cha mana Anele yini ekwenza ukuthi ube nenamba yomuntu wami mina ngenayo inamba yomuntu wakho phela angeke uze ungishout. Na phela kumele ngibuze ukuthi indaba nenamba yomuntu wami mina ngenayo inamba yomuntu wakho yini ekwenza ukuthi ube nenamba yomuntu wami. Okay uthi ngitshela something ngathi khonto ongayazi wena bufika kimi ngithi uzongichomela uzokhuluma like ufika mana ngixoxela ngithi ngixoxela mina ngixoxela ngithi ungangithethisi futhi amazwi imake ngitshela wena ngiyavuma ukuthi bukhuluma nami njengokuthi mhlambe uthi hayi usisi wami umngane nami nje
wena lezi zinto obungitshela zona ukuthi mhlawumbe ngifila kanjani ngithi hayibo ngiyambongela ini mongicanga ukuthi mhlawumbe phakathi nokhalela lezi zinto obungitshela zona. Kodwa mfethu besabangani mina nawe besishera yonke into ezosisi. Ngize ngikutshene ngisho ukuthi umuntu wami unento engakanani wena bengikutshela ukuthi owami unencane ngithi okay futhi wena ubugijimela yona ubugijimela ini ugijimela lento oyikhulumayo leyo wangitshela ukuthi inkusho wangacabanga ubudlelwane bethu nosisuka phi mina nawe siphila kanjani ubudlelwane bugcina ngemuva. Ukushelele ubhuti noma wena umsokeleli? Hayi bandla ngabe ngiyamsukela akangishelanga. Kwenzakalani kanti? Wena uye waziyela kuyena? Yebo. Why? Cha ukinga ukuthi uyangijwayela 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 kungamele kwakhona ungitshele nje ngendaba izinto ey'ngaka lezi sima ngize ngikhalela ngize kwena akusime ngeza kwangithi woweza kimi wazongitshela kahle kahle bungigabisele so mina ngayithola ke lento angithi bungihalisele ngayithola ke lento bungihalisela ngayo. Manje uthe umzwakhe nje manje umzwakhe uthini mhlambe ngabe nisemgwaqeni oyemshadweni noma nisemgwaqeni oyapi noba uthu? Angi-understand. Ngifuna ukuthi i-relationship yami naye. Yes. Hayi nje. Into eserious lokho ukuthi angene ukwazi ukuhlukana noma mhlawumbe bekumasibambisane nje lapho nalapho. No akusoma sibambisane cause uyakudla phela ngithi uyakudla ngoba akuhlelani wena uyidayisayo kuyena. Kodwa yena bengitshela ukuthi ukhuluma nini indaba ukuthi wena nanihlukana ushilo wathi uzokuyeka vele. Even ngamfonela manje. Ngoba ngothandana nawe? Yebo. Ngoba yini lengaka wena unayo? So ngizokuyekela for yini? Uzomyeka cause mina sengikhona. Oh. Ngiyacela uzizamene umfonela mhlawumbe mhlawumbe mengafonela. Ngicela isifonisa. Hello na. Yebo sawubona. Kunjani bhuti? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ukho matasa singakhona ukukhuluma? Ngisayihlalele manje asingakhuluma. Okay. Ukhuluma noStufuza dla ngamandla ezulu from Black Life TV. Sikulalela kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. Nginama guest out 2 kodwa ke elibalekile kwamanje leli ngibhalelile elakwaGamede. Ngabe khona umuntu oseduze nawe kakhulu wakwaGamede? Umuntu wakwaGamede ngimazi uma enganyanga. Oh, okay. So ubhalile kwishow ngesimanga sokuthi akekho right Nkosi yami. Khona izinto engingamjabulisi kahle kwi relationship yenu and ula ukuzolandelela zona. So inamba yasisi anginikeze yona sike sayifonela samcela ukuthi akasondele kanene ukuze sokwazi ukuthi sikhulumisane naye. Usisike lo uAnele. Ukhona umuntu uAnele mazi? Ukhona umuntu ofazane engimazi uAnele. Ubani ngabe uyini naye? uAnele ngasho nje ukuthi umuntu engitshintshana naye nje eceleni. How? Okay. Iqale nini kwenzeka lento? Kwanzima ukuphendula lokho kodwa nje into esenesikhashana nje yenzekeni. Okay. Mhlambe why uwenza kanje bhuti ngoba uMaGamede ukuvezile ukuthi yena benoAnele babangani. Futhi nginesho ukuthi uyazi ukuthi babangani. Why mewukuthi ukhetha ukuthi ube nomunye umuntu kwenye indawo ukhethe khona eduze kwaMaGamede? Yindaba. Iy'tayela zamantombazane ayifani uAnele hayi nento ayenzayo uAnele uyachaza bandla lento ayenzayo uAnele uMaGamede akayenzi. Angazi ngabeka kanjani kodwa amandla abantu awafani. Okay. So why ungamceli kuMaGamede uhlale naye phansi ukhulumisane naye njengomuntu wakho? Umcela ukuthi mina ngithanda ukuthi senze kanje. Azame lokho okuchaza kunokuthi ungaya kumngani wakhe. Kona ke uyimisele kangakanani ngobudlelwane bakho noAnele?
Njengoba uthi niyantshontshana nje uthi ukuntshontshana kwenu kuzofika kuphi? Uyimisele ngani? Ufuna sikwenzekeni? Ngoba vele ayekho vele into etheni sasilenza no-Anele nje ngaphandle kokuthi senze into eseceleni. Ya. So awuyimisele ngalutho ngayo, ukwenza nje lokho kuphela. Besenza nje just nje ukujabulisana. Usijoyinile-ke u-Anele emva kokuba kade ngihleli noMagamede sikhulumisana engichazela nje isitori sakho naye nomngani wakhe. So ekusijoyineni kwakhe ngibe sengiyabuza ukuthi izophelelaphi into yakho naye. Wathi wena uthe uzomyeka uMagamede uqhubeke naye ngoba uyamthanda. Ngiyadinga-ke manje mawusuthi angizwa? Kodwa nawe Anele nami ecabangile kahle sengacabanga ukuthi engabe ngishuma wengane. Hawu. Bafo. So kahle wena hayi mina ngiyazi lento. Okay, into engakutshelanga-ke yona ukuthi nginabo boba uthula and uku loudspeaker bayakuzwa njengoba sikhuluma nje. So ngiyacela usicaciseleke ngoba ingqikithi yokuthi sikufonele ile yokuthi sithole ukuthi ubani kahle omkhethayo and lo omkhethayo angakujabulela kakhulu ukuzwa kwalo omunye ukuthi understand ukwenzakalani. Kukhethwa yena nalo omunye ufanele ayezwe naye ukuthi kukhethwe yena. So ngiyacela nje ukuthi usicacisele ukuthi uhamba noMayengane or uhamba noAnele. Uma kwaphela kumele ayalazi isayidi lakhe ngoba uMawengane angeke ngimshiye bandla. Oh angeze umshiye uMawengane ne? uMawengane ngeke asale. Okay. No ngiyakuzwa. Ngiyacela-ke kodwa ukuthi mase kwenzeka nibonana noMagamede uphukile kakhulu enhlizweni uyakhona ngisho nanokuthi uzwe ngisho ivoice yakhe makakhuluma ukuthi uphukile. So angazi ukuthi uzozixolisela kanjani bafo. Angazi. Kodwa-ke ngiyabonga kakhulu nje isikhathi sakho nanokuthi usitshela ukuthi uhamba nobani. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Njengoba ngishilo-ke nasekuqaleni ukuthi nisixolele ngemsindo siphandle asikho ngaphakathi e-studio. So ngiyazi kunomsindo wamakankani, kunomsindo wey'moto, siseduze umgwaqo kuningi siphandle nisixolele kakhulu ngalowo msindo. So-ke Anele angazi noma uzwile yini ukuthi utheni umzwa. Usayikhulumela loyo. Usanethemba enhlizweni? Hayi usayikhulumela khulile kumese nami uzobe sekhuluma okunye. Hawu. Ufila kanjani? Magamede. Umzwile ukuthi utheni? Ngaphezulu kwalokho ngamtshela ukuthi ku-loudspeaker niyamuzwa noma u2. And umzwile ukuthi emva kuba kade sazile ukuthi nilalele niyezwa. Umzwile ukuthi utheni emva lokho. Ufila kanjani? Ngiphatheka kabi ngoba uthuna ngiyabathanda. And okwesibili ubaba enganyami naye ngithatha njengosisi wami. So engifuna ukuzwa kuyena ku-Anele from now on sengazi ukuthi selala nobaba enganyami and wena Anele uyakhombisa ukuthi usuyamthanda. Mfisa sikwenzakaleni phakathi kwami nawe lokho engifuna ukuzwa. As much uthe wena ubudlelwana sibeke eceleni ukuthi sibesizwana. So ngifuna ukuzwa ukuthi wena uma ucabanga nje ucabanga ukuthi mina ngizizwa kanjani and mangathiwa okay fine uyakuyeka kumzwakhe uyaqhubeka nami njengoba ethe uqhubeka nami wena ufila kanjani ukuthi okay usulalile nomuntu wami at the same time mina nawe siyazwana. Ngilokho engifuna ukuzwa. Yabonga ngalokho-ke angazi ukuthi ngingakuchaza kanjani because into engakutshela wona mina ukuthi usayisholo ngoba uyabo I think unqena ama-TV ngoba vele ushela ubaba umntanami ngiyamazi nama ngithi isikhathi esiningi spenda nami kodwa kusalayo kodwa ngeke azakhuluma phela athi akakufuni ebekufuna inkinga ileyo. Wena just ukuthi accept nje ukuthi nje shuthi uhamba uyachaparapa wena wonke umuntu okutshelayo nje wena uyachaparapa wena. Uyachaparapa angiphumi kuze kube nini ungaphumi? Hawu angazi-ke kodwa-ke ukuphuma ngiphuma ibandla. Uzohlala endodeni engakufuni esho ukuthi idlala ngayo ayishelanga futhi nakhona. Angithi khona into esiyenzayo mina naye. Na vele phela sizoqhubeka phela kule nto esiyenzayo njengoba ngisho ukuthi lento beyikhulunyiswa ama-TV okanye nokuthi uzwile ukuthi mina ngiyamazi okudlula wena umuntu angithi baba enganyami lesikhulu ngiyamazi okudlula wena ngithi
Akuyona indoda yakho ngoba uyasho akakuthandi. Kodwa Ngiyantshontshana. lokho esikwenzayo kuyakhombisa ukuthi indoda yami ngithi wena uma wengane kodwa phela ayikho into etheni ngawe. But uyabona kodwa ukuthi ubudlelwane bokuba umngani nokuba neqiniso awunabo entweni ey'ngaki sengikusize zona. Anginandaba-ke nobungani ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nawe nje hayi nje akusinto mhlawumbe engangikhathaza. Shuthi wena ayikho into enhle efisela omunye umuntu omngani wakho. Hayi ayikho bandla. Ngenxa nje wena kumele uthathe babengani yami. Okay fani kuthena akasakuthandi-ke nihlukene akaze azakuthandi Akangicelanga mina lokho. Ushanisa ukuba busy akangifonelanga mina wangitshela lokho kangithi. Angithi kodwa wena ngithi uzofonela ngitshele. Ukuthini? Ngizo-accept uma yena esengifonele wangitshela ukuthi yena ngokwakhe akasangifuna akasafuna ukuthi senze lento esiyenzayo. Lento ehlanganisile mina naye ukuthi iphele. Sifonela manje simuze ukuthi uzothini ngoba ifoni ngingakunikeza yona simfonela. Hayi kodwa soyikhuluma sisoyithu phela. Cha kumele ukhulume naye ngikhona phela nami ngizwe ukuthi uzothini yena umzwakhe. Kumele ukhulume naye cause phela ngithi akakushelanga. Ya phela vele ngiyafuna ngazi ngani ukuthi uzophinda ukwazi futhi ukusebenzisa amanye amaqhinga lawa wasebenzisile njengo tourist phela wena wentombazane uhamba uyishelela ngithi phela uyayishelela. uzongibize kanjalo. Kodwa uyayishelela phela babenganyama ngithi babenganyama. Nami nami khona into engiyenza naye. Angithi khona nami into engiyenza naye. Akasiba bengane khona kuphela nami khona engikwenza naye. Wenzani ukuthi niyalala? Nenza lama movement owasho ukuthi busy. It's not about ukulala phela. Kodwa ukuyishibhisa. Kodwa ngithi ukuyishibhisa. Ulala kanjani nomuntu? Shuthi wena ulala kanjani nendoda yomuntu othi wena usisi wakho umngani wakho ulala kanjani naye? Lokho kufika ngemuva. Ngenxa ukuthi ngakuncoma nje ukuthi ungijulisa kangakanani. Uzongabisela ngithi. Kuyasho ukuthi buzongabisela nami ngahala-ke ngoba sengiphakathi. Manje ukuthi uyena ongibhalelile ngiyacela ukuthi ngimenze abe right njengokubhala kwakhe. Ngicela ungivumele sisi ukuthi simfonele sikunikeze ifoni simuzwe yena ekutshela ngoba ukhala ngokuthi wena akazange azatshele wena usasakufuna. So ngiyacela ungivumele simfonele sikunikeze ifoni uzikhulumele naye. Akunankinga ngamfonela. Ngiyabonga. Budi. Yebo. Ngiyaqolisa uphinde ngibuyela kuwena futhi kusaseyimi usitofuzela ngamanje Zulu. Yebo. Khona okusalayo la Anele akakuthathi lokho kokuthi uthatha uma wengane yakhe uthatha uqhubeka noma wengane yakho yena uyamshiya. Ufile ngazuthi akuphelele mekukuthi awutshelanga yena lokho. So ngiyacela ukwazi ukuthi umtshele lokho njengoba kade utshela mina utshele nje yena ngizomnikeza ifoni njengamanje. Hayi bro ngiyabona. Ngicela umabela ngani. Hello. Ya Anel. Ya njani? Ngiyaphila Ntombi njani? Ya ngiyaphila nami angithi usazongitshela ukuthi lokho okukhulunywa la ukukhulunyiswa ama-TV yabo okanye ukukhulunyiswa ukuthi kunoma wengane yakho la sisazoyikhuluma kahle thina le nto. Cha musokumvumisa. Angithi ukhuluma nami nje angithi ukhuluma nami akakhulumi nawe. Kodwa manje ngingena kwama-TV umfakelani simele avume. Ya. Alenza ngingakutshela vele ukuthi ayekho into esihlanganisa mina nalo uma ingane yami. Kodwa phela ngithi mina bungakangitsheli ukuthi lento yami nawe siyayeka ngithi bungakangitsheli ungitshele mina ngokwami ngithi sikhulume sisoyi-2. Basiqale ngakutshela vele ukuthi ayikho into esixoxayo uma ingane yami ke. Hayi angisazi. Kodwa nje yabo lokho okushoyo njengamanje ukungijwayela kabi bandla ngifuna ungasho. Mina Anela ngixoxa ngihambe ngixoxa noma kwapheni indaba zoma wengane yami. Uzube nesibindi sokuthi umakhwapheni. Yazi ngijwayeleka kabi la. Hayi ngijwayeleka kabi. Hayi ngineshot sisazoyikhuluma lento. Ayikho into ezokhuluma nabangani yami. Ayikho into ezokhuluma nabangani yami. Ayikho into ezokhuluma nabangani yami because phela ngijwayele ngithi ngijwayele into eyenzayo. Angekho uzungishaya. Kodwa sele akakufuni. Ngithi akakufuni. Angekho ngishaya sisazokhuluma nalo ayikho into engisazoyikhuluma naye sisazokhuluma mina naye. Bafethu mina angiyazi lento kodwa ke ngesimanga sokuthi umtshelile uzwile nawe usu-right. Hey ngirazi sisa ayikho into engizoyisho. Angani noma ngisazohlala noma ngisazohamba kulele relationship cause nje kahle kahle nje kuningi ungaphezulu kwami. Futhi ngiyacela ukuthi uphume naye. Khona sokwenza. Uqinisekise sokuthi uphephile. Ngibukela lapha ekhaya.
nizibonele nani ukuthi kuhambe kanjani. And bafowethu ngiyekhuphula namasokiso. Ngeke kwakuthiwa uyaganga mfethu, kwakuthiwa uyaganga nje. Sungacabanga ukuganga eduze umngani kamuntu wakho. Kodwa ke angisho ukuthini. Ngicela ukuthi siphathaneni kahle bafethu. Mekuthi uyabona umuntu awumthandi. Musuku lokhu ufaka amanzipho manje, ulokhu umtshengisa, ulokhu umsondeza nganene ekubeni awuzimisele ngaye. Ukwenzelani lokho? Because inhliziyo mase ilimele isuke ngeke saphesheka, ilimele and uyafika nokumunye umuntu uyolimaza omunye nomunye uyolimaza. Abafethu inciphisana, asithandaneni, asizwelaneni, asikhonzaneni. Singabantu sonke emhlabeni. Ngicela usingakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.